Samakhulu ngiphinde nginibingelele la ingane zakwethu, nginibingelele ngomkhulu wasemakhosini ngoNtabenhle Xupho ngofakazi. Ngizothi nje ake sithi ukugoqa la ngale topic of which abanye baye bengibuza ukuthi benze njani uma ngabe umelaphi othwasa kuye ephikisana namaphupho akho. Ya ngane zakwethu, please do subscribe wena othanda ukubuka le YouTube channel kamkhulu wasemakhosini noma usana uyibona, and this is a very interesting story. Don't forget to like and share the videos, and simithani lapha comment section if you do have imibuzo umkhulu akuphendule, but mostly ngiphendula kahle ku YouTube uma ngenza i-video. Just remind me nje ukuthi cha mkhulu cela please ukuthi ukuhlokoloza lesi sihloko lesi ngokolwazi enginalo ngiyokwazi ukuthi ngimchazele umuntu. Lana ingane zakwethu, wena othola ukuthi umuntu umelaphi wakho uphikisana nezibonakaliso zakho, kulula nje lowo muntu kusho ukuthi akakwazi ukuyenza leyo nto. Mostly abanye baye besabe ukuphikisana nokuya emanzini, mostly abanye banokwesaba, especially labelaphi bamanje banokusaba amanzi cause abazazi izindlela zokuya emanzini, abazi umuntu ukuthi ngokomthetho ofanele enze njani. Some mostly futhi lo muntu usuke ekhombisa ukuthi akakwazi ukuthi akulalele alalelisise ngempela, shuthi ubukhali nganxanye njengombese. Ngoba uma umuntu awuze ungaphikisana nje enhlobo nezithwasa noma nomunye umuntu osuke ebona umbono, ngoba kuyenzeka wena uyisangoma uthola ukhona umuntu okubonela something engakatshengiswa wena ongakotshengiswa yona, akutshele nje ukuthi kunento ethize nento ethize ayibonayo. But ngoba wena usuthwasile, some of them baba nokuzithwala ke ingane zakwethu athi mina ngeke ngize ngitshele umunye umuntu kuzofanele, kodwa kuye kube kuhle ukuthi lo muntu abe umuntu othulayo, alalela abusise, ahamba ayophahla abacele emsamo ukuthi ngibonisa into ethize nento ethize nento ethize, noma kukhona umuntu ongitshele ukuthi nokuthi nokuthi, ngicela ke ningihlahlele leyo ndaba maqedane bese iyahlahlwa. Ngoba uma usuyihlahlele into wayiphahle noma wayithandazela wakhulekela bese iyalinda. So ke nawe kobela kwakho kufuza ngabe wenze njalo, akhuleke emsamo, ngoba phela akusizona zonke izinto esithi ingane zakwethu nedo ungayixoxa nje bese sivane sivela at the same time ngaso sonke leso ngaleso sikhathi. Ezinye izinto kuba nesikhathi lesithushana kufanele ngabe ziyalindwa, zilindwe idlozi lize liqhamuke neanswer ezithunywa. Ngaphandle labo basuke bekhonze ukubuka, some of them basuke benefear, bayitshela ukuthi mhlasimbe uzobona njengomuntu osuke engasasebenzi noma esenjani njani. Cha, ningakusabi belaphi lokhu nizokusho nje neqhambe mhlasimbe abantshelanga la benikhulisanga ngendlela noma ukhuliswe umuntu ojahe noma wayethanda ukubukwa nanojaha ukuthi ubuka. Kuyenzeka Nkosi yami uthola ukuthi umuntu indaba yakhe ingaveli ngaleso sikhathi, iphupho nani. Linda everything, learn ukuthi uyenze spiritually. Akusona zonke izinto ezivane zivumbuke nje zenzeke immediately, akusona zonke izindaba futhi ovane wambuleleke zona ngaleso sikhathi. So ke ngiyanicela ngiyanxusa, make sure ukuthi ke ngaphandle uma ubona lo muntu Nkosi yami lo melaphi wakho unenkani akafuni nanokuyisa emanzini, unokwesaba, the decision it's up to you ukuthi uyayeka noma uyaqhubeka bese ubasalele ikweletu zokuthi fanele ngabe wenze. Kodwa I would advise ukuthi ke uyenza nje, shona kumuntu, thola umuntu ozokwazi ukukuyisa emanzini akulungisela izinto zakho, ngoba nasemanzini kunemithetho ekwenziwa ngayo ukuya emanzini. Awuvele nje usukume uthi uye emanzini, ngabe uye ezibeni, ngabe uye entabeni, noma ngabe uye olwandle, noma uye empophomeni. Kunemigomo, kunezinto ezithi. That's why uthola ukuthi abantu abaningi bethu abayile emanzini kodwa there is nothing abasuke beyizuzile, ngoba there are some procedures abangakaze bawafollow. Kunezinto, kunemithetho yakhona, kunezinto okufanele kuze okuyizinsiko zakhona emanzini, empophomeni, ezibeni. It's something spiritual. Enyeke mostly kwesinye isikhathi uyothola ukuthi kugobela unqaba nje leyo nto ngoba mhlasimbe unenkinga, vele kune-problem esuke vele imvimba ukuthi aye emanzini. Uyazi vele ukuthi cha yena umeke waya laphana angeke azabuye. Uma uthola ukuthi unesikweletu sokuya emanzini, uma uthola ukuthi kunenkinga yakhe personally noma kunesenzo esithize ngeke ngize ngasho ukuthi mhlasimbe kusuke kuyini leyo,
yana kubantu abasuke bekwazi bekuphiwa kuye emanzini umbuze futhi umbuzisisa umuntu ungamnqeni nje ukubuza inyanga yekani ukunqena ukubuza inyanga nezangoma ukuthi uzokwazi yini ukwenza lokhu kube impumelelo na uzokwazi into ethize netethize if kodwa ke ungakwazi ukumsense umuntu because there are some people abantu basense nje ukubona dawu Nkosi yami na imoya yakho neyakhe iyezwana noma uyakwazi ukumsensa wena yourself ukuthi ukwazi ukuthi umuntu akulungisele zonke lezi zinto zibe kanjalo so ke nganza kwethu please do ukuthi ukwazi ukuyibuza inyanga uyibuzisise noma bethu ubani noma kuthiwa ke sokumthandazi noma ubani lo osuke ezokuyisa emanzini make sure ukuthi yana kumuntu opatiently umuntu ozokwazi ukuba nesikhathi nawe ongeza ukujaha ukugcwala komuzi esekhaya ukujaha ukusebenza abantu bonke basuke benqwaba basuke sejaha ukuthi asebenze aphilise noma asebenze imali le yabona phela abantu umuntu oyinyanga umuntu ode wabona kugcwala ekhaya bese bona imali kuphela azoyenza khohle ukuphila kwabantu so jaha umuntu osuke wazi kahle uzokupha ukuphila ongeze ukuforsa kuwena empilweni yakho make sure ukuthi lo muntu is trustworthy uyamthemba uyambona nawe ukuthi no lo muntu he got ama values ukuthi ngempela the power ukuthi akusize ikhona so enganza ukuthi please do subscribe on my YouTube channel ngibonge nje ukuba nani but please make sure enganza kwethu you ask laba basuke bayamagwala kufana nomuntu osaba ukuthi uzokisa emanzi noba kuzophuma nenyoka there are some people enganza kwethu othola ukuthi bayakwazi ukuthi zenzeke izinto zabo some things they have to learn ukuthi abantu bazenze zibe naturally makes the best if umuntu esasenenkinga umelaphi uyokuhlabela kutshela no kufanele ngenze isigaba esithize nesithize ukuze ngikwazi ukwenza into ethize akathi kuma ngabe ethola imali bese yakulungisa lokho akwazi ukuhamba ukwenzela some abanye basuke benenkinga ukuthi kufanele badle ukhamba lasemanzini lwezithunya zamanzi abanye babe nenkinga ye-engine ziningi nje inkinga ezingavimba belaphi bakho kodwa ke it's your choice ukuthi wena uthini ukhethani ngokuthi umelaphi wakho uqhubeke naye noma ushone kumuntu noma umshiye phansi angeke ngize ngithini nganza kwethu thank you for watching this video up until the end peace and happiness must be upon you ndawe makhosi amen